Yazi ngerandi akusatholakali ngisho okutheni nje kokuthiba indlala. Kodwa ngisho kunjalo mina uma ngizicelela emgwaqeni abantu bayakhala. Enganibona phela bazi kakhulu ngeyami impilo. Kule nkinga mina engikuyo bona banesixazululo. Ewu yazi baze bazi abantu ngami kodwa bebe bengazi lutho. Ngempela mina ngingumkhaphela womhlaba wonkana. Kuba ingcosana nje kwazi ukungicezulela esayo isinkwa ukuze nami ngikhone ukulala kukhona okuthile okusedunjini. Abaningi bangincisha ngisho ikhehlezela emakhikhini bethi ngeke bona belahle yabo imali. Engani bathi mina leyo mali yabo ngizoyithatha ngiyoyidla ezidakamizweni. Kodwa mabefika bona kweyabo imindeni ababo abantwana becela imali yokuthola okuya ngasethunjini babanikeza ngaphezu kwale randi mina leli engilidingayo. Ngisho ingqondo ibatshela ukuthi ababo abantwana leyo mali bayoyidla esidakamizweni bona bahlalele ethembeni. Bethi mhlawumbe bayongena esitolo becosha cosha okuthile okuya ngasethunjini. Kodwa uma kuza kimi umcabango wabo wokuqala ngqa ngami wona uyiqiniso. Ulwazi abanalo ngabangakubo abahlala emgwaqeni balwenza kube isisekelo seqiniso labo ngami. Bekhohlwe ukuthi kwamhlaba asifanani. Yabo ngempela mina ngingumkhaphela womhlaba wonkana. Abantu bephenduke bengibuke nje ngingemuntu. Yebo, ngiyavuma kwamhlaba sonke siyawenza amaphutha kodwa ngiyacela singenze ungathi siyazi sibe singazi. Senze ungathi sinazo izixazululo zezinkinga zabantu sibe sibengazazi izinkinga zabo uqobo. Ngiyavuma mhlawumbe kungenzeka ube naso isixazululo sale nkinga mina engikuyo. Kodwa ngaphandle kokuthi uhlale nami phansi ngikulandise, ngikufundise ngeyami impilo, kancane kancane ngikucathulise kwezami izicathulo, angeke ukwazi ukungisiza. Ngiyasicelela ningenze ngathi niyazi ngeyami impilo niyobe ngazi. Yebo, ngiyavuma ngihlala emgwaqeni ngigqoka amadabudabu nabaningi engidibana nabo bathi mina ngibanukela kabi. Uma ngisondela kubo bona bayahlehla kodwa leli phunga elikimi ubumina uqobo. Manje ngingakhuluma ngithini kodwa nabo ngoba without the perfumes and the colognes bona bazazi ukuthi bangobani. Iphunga lesiqu sabo libanukela kabi bathi iqhuqhu. Manje mina ngingubani ongabanukela kamnandi bona uqobo besinukela kabi. Azi ngempela mina ngingumkhaphela umhlaba wonkana. Owazi iqiniso ngeqiniso ngami ngoba bengafuni ukusondela kimi ngibalandise ngeyami impilo. Mina yazi ngingumudli wesidakamizwa ongaze wabhema ngisho usikilidi lo. Mina ngingumhluphi abazali ongaze wabazi abakhe begazi. Mina ngikuthanda ukuziphatha ngoba ukuphathwa kuyangixaka bebe bekhuluma into abangayazi. Engani mina ubaba ubengiphathaphatha umama engafuni nakuyizwa leyo ethi ngihubhuza hlaza cwe. Yabona njengoba ngaphendula umgwaqo lo ngawenzela ami ikhaya. Isizathu salokho asiqhelile kwezami izindebe. Wena nje ngempela uma ufuna ukwazi ngicela ungiphe indlebe ngikuhlumise ngezeqiniso ngethemba lokuthi kusasa esikanye nabo kwelasemsini wabantu noqala nibabuke njengabo bonke abantu kusasa. Ngiyasicelela asingenze ngathi siyazi ngabantu sibe singabazi kwabona uqobo ngaphandle nje kokubabukela buqamama uma zidlula ngomgwaqo. Ngiyasicelela.